Sanibona bafowethu uMahlabehlezi lokhulumayo. Kuseyena uMahlabehlezi saphinde sangichazela. Kunento engiyenzeke bafowethu ngibingelela nonke South Africa. Nani nabantu bakithi nani nabaseba Africa, nakini baseGhana, nakini baseSwazini, nakini abase eMamboni ngibingelele, abase Mozambique ngibingelele, base Zimbabwe. Kancane nje ngichaza kancane bafowethu njengoba sisebenzisa imithi yesintu nani bafowethu enithenga izigubhu. Ngitangazisa lolu daba. La kunendula engiyikhandile bengayidedele kube ngaqedwe ukuyihlanganisa. Sengiqedile ukuyihlanganisa ngiqedele namhlanje ekuseni lo ngayiqala nesonto ledlule. Njengoba ihlangana ko manje. Le nto ngiphethe la nansi ithi ushintsha inhlahla. Kunenkinga ke sikenzeka lapha kushintsha inhlahla yakho. Inhlahla adonsayo yanga eminyaka emithathu usebenza ngenhlahla kodwa manje ngiyabona yaphela shona phansi. Unegubhu wayithengayo inhlahla kade unayo isishona phansi ayisafuni uphakama kuyaphezulu. Nasi into ekukhandele yona ke mfowethu yokuvula isigubhu sakho owasenza kwenye indawo noma ngabe usenzanga uMahlabehlezi kodwa lesigubhu sokufa sivuleke sisebenze mase uthole lo muthi. Lo muthi usebenza ngokudla okuthandayo noma ngabe okuthandayo ukha kancane ufake phakathi busele ukudla buseyakudla. Wenza ukuthi mawuthinta isigubhu sakho noma ngabe uthinta hloboni umuthi uzofika ukwazi ukusebenza. Sizwana mfowethu isigubhu sakho masivalekile sizovuleka sisebenze uxhumane naso. Uthenga isigubhu mfowethu wafutha kodwa uxhumane naso. La sihlakanipha sishintsha inhlahla siphinde sihlakaniphise lo muntu osebenza ngayo okuwena emlonyeni okhuluma ngayo phela uyena dosa ama customer kuwena. Sifika nakubantu abadayisa imithi kakhulukazi sibheka kakhulu nakubantu abadayisa imithi abanenkinga. Abantu abadayisa imithi banenkinga bayidayisa imithi uthi bawuthi uthenge umuntu kanti imithi ayivulekile kuwe. Uyayizwa lonto udayisa umuntu udayisela umuntu kanti awunawo amandla okudayisa amandla akhe ayaphelele. Mfowethu woza uzothatha lo muthi kuMahlabehlezi uzofika uthole uphathe imali yalo muthi sifike sibheke isigubhu sakho noma ngabe isigubhu sishiye ekhaya. Woza kushabe kuthi uphethe uphondo lokho uyabona nawo amandla kade lona amandla alisasebenzi. Uphinde futhi sikuchazele la sikhathazwa imfuyo kakhulu. Imfuyo kwabantu iyafa sekuzobeka eceleni lo. Imfuyo yabantu iyafa. Ukufa umfuyo kunenkinga. Nansi induku edibana nemfuyo ukuthandwa impahla, ukuthandwa abantu, ukuthandwa zintombi, ukuthandwa ekhaya abantu bengakuzondi, lihlangene njalo emndenini wakho ningaxabani. Ngoba naye induku engihlanganisile ngathi mfowethu uzokuyithola ikhona kuMahlabehlezi yokwenza ukuthi nabelungu bekuthanda uthandwe bo bonke abantu abakhona izokusiza. Bese sibuya ke sikushiye lo uzothola kuMahlabehlezi lo muthi. Lo muthi usebenza ngani ngomoya kuwe. Umoya kuwe lento engaphakathi khona ukuthi mobuka abantu bayakwenyanya. Uyayizwa lo ndaba. Okushuthi into eyikhulumayo abayifuni bayizonda nokuthi yakhuluma abantu kufanele ukuthi udlala isikali wabakwenyanya abantu. Awathi kwenziwa yini. Kulungile ke mfowethu awuna amabhadwe nenhlahla. Imali uphambana nawo uzezweni yaphambana nemali. Lalelani bafowethu. Mangisuka ngenza lento engichaza kunina. Angisho ukuthi uMahlabehlezi yoba kuvibwa nje uvalekela kuthina. Cha. Bengaya. Mina ngiyawugaya umuthi. Ngigaya umuthi ozosiza wena. uMahlabehlezi ngeke umcebise. uMahlabehlezi ngeke umenze ukuthi ephambili. Uyohlala emlapha mkhona oba mina ngisebenzele uceba. Kodwa kusho ukuthi ngwazi induku ekhona ongahamba ufuna ukuthi umuthi mina ngiyawusebenzisa awusebenzeli noma abantu bayakuzonda amakhuluma bangenyanya inasemsebenzini noma ngikhuluma abantu vele mina sicafa ecebe. Cha mfowethu woza uzothatha induku ozothi imoya yakho ihlambuluke uhlangane nemoya yakho njengoba kuthi kusebenza ngomoya. Hlanganisa imoya yakho ihlangane nabantu izwane nabantu thokoza khona. Sibuye sizela naku lo muthi niyawubona unjani naku. Nange isikhathi masufika masubonile la ku TikTok woza lo muthi uwazi ukuthi wawubona umuntu onjani uMahlabehlezi ngeke akhohle. Naku phambi kwakho yiwo lo. Lo muntu usebenza ngamanzi. Thokoza khona kungangizwa kabi. Yebo yonke imithi isebenza ngamanzi. Lo usebenzele emfuleni ohambayo. Ukuxhumana nenkosi yamanzi. Ake ngichaze ukuchasha lo bani. Uxhumana wena nenkosi yamanzi. Uxhumanisa nayo kwelo muthi. Phecelezi nenithi na inkosazana. Uyayizwa lo ndaba. Bese bethi abathi inyoka. Cha akuyona inyoka. Inyoka ukhona nje ubukhona nje ungane emambo kane enhlwathi uyibona inhlwathi uyifuyile ngaphakathi.
inemkhuba eziwe kuyona ngithi uhambile uthwala nje lapha sithwala isiketi sikhuluma ngamanzi ukuthi uzosebenza mawusebenzisa nje usebenza ngokudayisa uphathazela emanzini ugezele khona ubusi yashiza into zakho bese ziyasabalala la uhamba khona kunyakaza kutshani kunyakaza lo muthi kunyakaza ukuthi obesithahla naku lo muthi osebenza isihlahla esiwasise emzimbeni wakho masingangcolile uyofika uzithola ukuthi nawe ususebenza nje ngalendlela ofisa ukusebenza